yavuthwa indlela yongezwa kwabakhulayo. Lancipha ithemba lokuphila kwabagulayo. Nakhula kabi mhlongo seniphambana nempilo ingasenaqiniso. Athi pho yini umthakathi mina mengahlula nginqotshwe ukufa. Usephenduka impendulo yezinhlungu mazibuzwa ngekhaya lazo. Uthi uyaxakeka njalo uma ingena othandweni inhliziyo yakhe iyaphuma yomlinda ngasethuneni. Uthi kwathanda ngathi lusiqambela amanga maluthi lisaphila. Asisikazi ukulifanisa nembewu engakazi yahluma kwasekuqaleni. Akhale ngomzima bokunqoba impi yempumelelo uma ingekho kusekayo. Hajula akhala memeza igama likaMama. Athuke seqethwa inzile emahlombe emkhumbuza ukuthi konje akasekho emhlabeni. Athi njengoba nithatha nanka amasento okugcina bengilinde ngawo laba abacasha ngegama lothando uma bezongikhuthuza. Ngiyanibona senikhula kahle mase nifunde nokuthi izinhlungu zothando ziyagwemeka. Nawe impumelelo kuthina usathembekile. Masukwazi ukuhlangana ngobuciko bethu namaxoka akwazi ukukhulumela ukufa. Athi thina njengoba namanye amaqiniso sesiyakwazi ukwathulisa ngemali angaphinda akhulume. Indoda ngangithi uhlangana sekhona ukuphathekayo. Kodwa namanje ngisazibuza ukuthi impumelelo waziziba kanjani amagama akwazi ukusivula amehlo. Lo mange nonyukayo ugcwele imbango ingqondo iphenduka umsola ngokufa kwemicabango. Ukhona yini ofisa ukungihlangabeza? Athi njengoba inkinga sincane ukukuhlangabeza noma usufikile. Ngoba kuyenzeka ufike eminyango kanti ukhiya usele emuva. Lungile mbani madoda niyosebenza. Ungasiphazamisi thina masihleli sigade ukugxeka abazamayo mabehluleka.